Hayi into engimlethele yona la ukuthi kahle le yenza phakathi kwami naye ekhaya abayifuni yabo. Manje ngithe okungcono ngize la ngizomtshela phambi kwabantu bonke bebona. Njengoba uthi wrong, ngeke ngakuphathisa idrop or ngeke ngakwenzani, yazi ukuthi intanga zakho zokuphathisa idrop. Angeke ngize ngukuyeke mina ngoba uzothola ingquza enamazinyo. Eyami inamazinyo. Bongazi milkshake ngathi kuwe masiphume se-restaurant wangitshela ngenyama yenhloko. So ngibona namhlanje ukuthi ngigugile. Awungitsheli lokho. Who's it? This is your boy Ricky M, and this is Save Martin. She brought to you by Spread Inc. Entertainment. Don't forget to like, subscribe, comment, share. On today's episode, we have none other than Usicelo bringing Usibongile. Let's get into it. Sanibonani igama lami Usicelo, ngize kule show le ukuthi uzokwazisa umuntu lo engithandana naye ukuthi lento eyenziwa phakathi kwami naye ekhaya abayithandi ngoba mdala. Okay guys, welcome back. Like I said, on today's episode we have none other than Usicelo bringing umuntu wakhe Usibosh. How are you guys? I'm good. Njani mams? Hayi ngikhona. Amazi umuntu wakho lo? Ngiyamazi. Umuntu wakho ngempela. Umuntu wami ngimthanda kabi. For how long have you guys been together? Sesina 3 years. 3 years? Yes. My brother. Umuntu wakho vele lo? Serious? Ngiyamthanda ngempela. Yeah. So manje thina angazi mhlawumbe ukho surprised because of the cameras that are here and stuff. Ukho surprised with Hayi no mina nginayo angikho surprise nje. Oh, so uyazi uduzeleni la? No, angazi but nje mina ngijabulile ukuthi ngilethele ku show uyabona ukuthi yabo. Yeah. So you know get surprised ngama camera before. No, but nginokubona abanye abantu yabona all you need is love. So like maybe nami ngisitshela ukuthi ngilapho nje. Oh so so now ukukhalela kuvela camera. Oh so umazi kanjani ubhuti? Ya bhuti siyathandana naye akakhulu futhi. So icala kanjani into yena angingokhe through it? No, ngangiye eThekwini siphumile nabangani bami seku vacation. So I saw the guy naye uke wachameka. Yazi masifaka ama swimming vele yabona ukuthi ama body vele ukuthi nje ngifaka iroko manje mangayabona wavele wachameka ubhuti. Hayi vele was introduce hayi yabona yasuka kithwe yabona kwaba ma one night stand. So ngazwa ukuthi umntwana uyangihambela. Nami ngavele ngabona ukuthi hayi yazini clean. Yazini perfect. Sure. Oh njo so you knew ukuthi mncane from the get. No, I know ukuthi mncane uyabona. Azangobe nenkinga. Azangobe nenkinga because embedeni siyalingana futhi uyangidlula ngoba uphethe yabo. Leyo size leyo. Engijabulisa. Ndozizwa kanjani ukhuluma ngaka kanje? Lutho. Awuzwa lutho? Wenda awuzithakeza lutho. Uzama ukuthini manje mawuthi awuzwa lutho? Aziyindoda. Ngoba nje mele ujabule ukuthi yazini. Ngiyacongratulate ngezinye izinto ezi. Mara do you congratulate him like during the session? Yo yazini ngimbiza ngawo wonke amagama. Uvela hlanye ke. Avela hlanye plus abomuntu amumzulu shem. Ovela thawe ma. Yabona ngimfundise nokuthi umuntu uyakhothwa ebaleka athawe ma. Ngithe ungayenzi kanjalo acabanga ukuthi ngizomluma ngithe relax. Bayikhotha mfela, how do you feel? Awulutho ngizwa lutho mina. Awuzwa lutho? Kanti okay, so wazini ngathi le ndaba le mele sicale si escalate yabo. Mina my brother ngifuna utshela my sister ukuthi umletheleni ku show namhlanje yabo. So ngicela ubeke isitori sakho umtshele ukuthi uzeleni ku show namhlanje because yena kubonakala njengomuntu okuthandayo and ozimisele ngawo. So mina ngifuna umtshele ukuthi uzizwa kanjani ngaye and why eze ku show. Hayi into engimlethele yona la ukuthi kahle le yenza phakathi kwami naye ekhaya abayifuni yabo. Manje ngithe okungcono ngize la ngizomtshela phambi kwabantu bonke bebona. Awufuni ngathi mhlambalaza mhlambe. Cha. Wena uzizwa kanjani ngesicuma esithethwe ifamily yakho? Nami ngiyabona ukuthi ayikho right lento. Mama uzomuthini? Usho kanjani ukuthi ayikho right wena uthathelwa ama decision ifamily yakho? Shuthi mina ngikujabulisa. Hayi ukuthi awungijabulisi ngiyabona ukuthi ngiseyingane kusekuningi kumele ngikwenze. We uyingane kuphi wena? Ivuka kanjani uyingane?
phela kube uyingane kuba yivuki. So wazokhulu phela wena phela kukhona nalesitayile ongenzise sona esesangithusa kakhulu so ngiyamangala mawuzongitshela ukuthi uyingane yokwenzani ingane ile khasayo uyakhasa wena ufaka ikhimbi ngokufaka ikhimbi mina. Akusho lutho phela lokho kodwa senamaphupho nami kumele ngikwenze ngempilo yami ukuthi ngibone ukuthi ngenze njani ngizokwazi ukuphumelela na. Oh uzama ukuthi mina ngikufakela ibhadi ngalesikhathi lesi sibambana kumnandi yini bovaleka ingqondo bonganamaphupho. Hayi phela sengiboniswa abantu abadala manje ukuthi yabona ngibona ukuthi umndeni wami uyangithanda uyangikhathalela manje ngiyabona ukuthi lento bengiyenze wrong vele. Oh njengoba uthi i-wrong ngeke ngakuphathisa i-drop or ngeke ngakwenzani yazi ukuthi intanga zakho zokuphathisa i-drop angeke ngize ngukuyeke mina ngoba uzothola ingquza enamazinyo eyami inamazinyo yini ike yakuluma ngoba ngikaze nje ngakuluma mina. Angazi kodwa mina ngithi ngiyayeka manje angazi ukuthi wenithini angeni lapho futhi mina ngithi siyayeka manje. Bhuti usichithela isikhathi sakho ngoba mina nje angikuyeki and ngizokwenza nokuthi nje ungangiyeki uyamazi uzenzani uyamazi umaweni wena ngizokhambela nakumaweni ngoba hey hayi bhuti angeke ngize ngiyeke unje ubani imali yami kushuthi akunelisi ayigcwilisi imali yami kini bayakwazi ukuthi wena uya enjoy bongazi nemilkshake wena bongazi milkshake ngathi kuwe masiphume restaurant wangitshela ngenyama yenhloko so ubona ukuthi ungcono wena awungitsheli lokho phela nayo lenyama yenhloko leyidelelayo ukudla nayo kuyangiphilisa yabo manje mina ngiyakutshela ukuthi siyaye ukuthi uzongihambela kubani angene lapho ayikuthusi nale ndaba ukuthi uzokuhambela umuntu hayi nginendawo mina ngiyeka vele hayi ngiyayeka so kuyimndeni wakho azange uku-advise bozochubeka yini bengizoqhubeka ngoba so manje kahle lesidingo isizathu ukuthi umyeke ukuthi umndeni wakho uyakuxelela ukuthi uyeke so wena usindoda kahle awuzimeli hayi ngiyindoda kodwa ngiyabona njengamanje uthi wena umuntu othi uyakuthanda and uyakuthiwa kunakekela ukudlisa ngomilkshake nje uyakunqoma esembhedeni so wena manje uyamyeka ngenxa yefamily hayi ugogo lo nawe uyambona bongabona ukuthi ugogo ecaleni nje phela sengibonile neminyaka uthayi ubone ngani yini ebonisa ukuthi ugogo sonke lesikhathi boshaya 3 years yonke phela ngithe mangihlala phela phansi ngibala kahle ngibona ukuthi hayi mina kahle nami nginamaphupho ngifuna ukuba umculi kanje aziphikho amaphupho mona awafezeki amaphupho hayi awafezeki hawo kanjani umuntu omdala nje ungitshela ngomshado manje awufuna ukushada ntweni hayi ngifuna ukushada mina hayi ingane ngempela mamzobonela my brother awu wengane angibhekisise kahle bo uyangibona bawubone la ngijika ngithi uthuswa yini namhlanje bongibamba kamnandi namhlanje uthuseni uzongitshela ngabazali bakho nabo baphuma kuphi abazali bakho badala bayeke bayenza into yabo sebaphumile lapho wena ngithi ngiyagruma njengoba ngugruma so yindoda usazoba yindoda futhi so ungangitsheli nje ngabazali bakho awungitsheli nje mina lokho hayi mina ngifuna ukuba indoda ngamandla ami ngizenzela izinto ukuthi ngenzele yabo mamela awungitsheli lokho why ungabanga indoda from the scratch mina ngikufundisile ngakubonisa manje sozibona ukuthi uzowuthola phi umsebenzi mawuzothi usafuna okwamanje usaseyindoda sonke lesikhathi bekalimala exactly bekangaboni ngoba abazali bakhe angithi bayaphekana vele emakhaya bampheka wake up and smell the coffee ayikho leyo nto leyo abantu abadala bazokushiya uzosala wedwa hayi khokho fila mina umsebenzi ngiwutholile ukuthi bengafuni ukutshela nje ngoba yabo ngiyazi ukuthi sengizokwazi ukuyithenga izinto manje ngiyabona ngasala kanje ngoba ugugile nami ngitholele abantu abangcono kanjani yini different ngoba mina mangithi ngiyagqoka ngigqoke 2000 nami uphi umehluko lapho ngoba nawe uthe mawungibona ngifaka amaswimming ngifake inini wazibonela intanga yakho angithi manje awusangiboni ukuthi ngintanga yakho so ngibona namhlanje ukuthi ngigugile
hayi nawe uyayibona nje ukuthi ugugile hayi ukuthi kanjani mara bona ekuqaleni bangaboni ukuthi ugugile yini kwenza ukuthi umlande umshele umsome yonke into nize nifikele endaweni ukuthi nishaye one night stand wena naye awukuthi bengathanda ukuphoxa umuntu yabo manje mara okay so ubona ulanda umunye phakathi kwenu nethu hayi wuyo zakini ngibonile ukhe yakho angithi nawe bongibhekile mangilibele ngithi ngihamba wabona kahle ukuthi awubona intombi so ngithe mangikuzwe empedeni ngazwa ukuthi hawo siyalingana so inkinga seyikuphi lapho sebakuphekile uvuthiwe manje qhaqheka bhuti qhaqheka ubuye kugogo wakho angithi uthi ngugogo ezifi ngikholisasa mina ukubona ikhadi lesasa libhalwe sasa bhuti even negrant yomntana ngihola nge-Nedbank ngekhadi lasebhangi bhuti wami and kunini uyidla imali yami and usazoyidla what do you mean usazoyidla ngoba ngumyeki mina angumyeki siyaqhubeka ayikho-ke leyo nto phela ukuthi ikhadi lakuphi nami sengiphatha uCapitec manje sengiyazenzela-ke manje ngisakudingi uCapitec ongena malini 1000 yini 1000 rand bhuti what is 1000 rand 1000 rand ngisula ngayo umjuluko nginikeza umntwana athenga isnack nge1000 rand ngangitshela nge1000 rand isilwane sakuphi 1000 rand anginendaba ukuthi 1000 noma mina liyakwazi ukungenzela idingo zami lezi engiyidingayo nami uzowuthola kodwa ongcono manje sala kanje uthola abangangawo nami uzawufuna abangangami angibafuna abangangami bhuti wami angibafuna abangangami ngifuna wena unginika lento engiyifunayo mina abangangami abanginiki lento engiyifunayo umuntu ujabuliswa yilento ayitholayo so abangijabulisi labo enengijabuliswa uwe so awukwazi ukungiyeka and angeke ngikuyeke ngiyayiqinisa ngithi angeke ngikuyeke ngistepa inyawo lami phansi ngeke Mpela mhlawumbe yike indlela mhlawumbe ningenza ngayo noma isizwisisana nibe nesisombululo esiwane sifanayo ayikho mina ngithi ngiyashiya manje usewumanizer akwenzayo so manje sithi uyakwenza bese uyakusebenza la kusebenza khona and kuyasebenzeka uzobuza uthola la futhi uzowenza njani awulutho kwenzekile shithi uzochubeka ngaleso sikhathi ya hayi ngeke ngiqhubeke nawe awuthe yanje uzoqhubeka nempilo yami njani siyakuthwebulile hayi ngeke mina ngithwebule ngiyayithemba mina hayi shame awusasiqhayisi ngento engekho shembhuti wami and yabona uthini akenzeke okwenzeke kusho ukuthi usangithanda wena nje kahle abazali bakho basaconfuse usamthanda mama hayi lutho awusamthanda angikaze umthande uthanda imali yakhe ya funa imali nje eludlile enough manje ayisengiright sengiyitholele yami manje angumblame shema ngithi phela siku-national TV so usaba abazali bakhe wenzela ukuthi abakhohlise sithi masithi khona kancane mina naye so bomnika malini like per month so per week no not per week per fortnight bengumnika ama-2000 akufani yabona 2000 yabona mayihlangene fortnight yabona ukuthi ingakanani le mali engumnikazi yes and ayikho into ashoda ngayo lo so benihlala nithuna nje 3 years or bekahlala ekhaya like uhlala kubo siyavakashelana yabona isikhathi esiningi sichitha naye vele so wena ushadile or no mina ngishadanga hayi mina ngishadanga ingane nginazo so manje zithini more busy no my brother angithi uyazi ukuthi even nefamily ithanda la uthanda khona angithi phela nginemali problem so imali uyazi ukuthi mawunemali yonke into naye emhlabeni ayikho into abazoyenza ngoba yimi engibayenzela ekhaya yabo ngibreadwinner so ayikho into abazoyikhuluma so mangijabulile nabo bayajabula ayikho into abazokutshela yona so injalo my brother shigolide nje kanjalo hayi anginendaba negolide nami uzothola phela nami la ngithola khona amatoho kuyoze kulunge wathi intombi ayiliwa mfethu awu intombi ugogo lo mara bubona intombi ethi icaleni ayikho leyo nto leyo mina ngangibona imali landela imali la ikhona phela nje hayi shembhuti ke sicitha kanjani le ndaba
No, umntwana ngiyamthanda. Awumyeni. Hayi, angeke asoze. Yena uthi akuyeke nomndeni uthi Akakwazi phansi. ukungeka usabavele yabona amehla abantu. But masisodwa uzoxolisa ngiyamaza angithi ngiyamazi cry baby lo akahluphi. Uzobahlelila esifubeni sami sakaSibosh. Uyamazi kahle masekathi Sibosh sekangibamba athi sibobo yes umntanami lo. Hayi mntanami lo. Uyazi kahle ukuthi masengumbamba nami uvela hlanya wabize nesithakazelo sakubo. Mina ngililizele ngithi lilili kancane achaze ukuthi awe ma. Yo, ayindaba le inzima kakhulu, but my brother, I mean I'm happy ukuthi you chose your peace, yabo. You chose yourself, and my sister, now I'm happy ukuthi express it ufuna expressa ngakhona yabo. Ukuthi ngiqhubeka kanjani mina ngicela ukuthi le ndaba le nithola isambululo need to yabo umyeke umfana izinto ayifunayo yabo uthole maybe intanga zakho uthole umunye because baningi la ngaphandle yabo baningi uyeke umfana izinto akafunayo because manje umphocelela and ugcina umsebenza kwenza umuntu desperate at the end of the day yabo. No angimpheqeleli ku anything. Khona uthe wena ngeke akushiye uzomenza. Ngisaphinda ngithi ngikhuluma isiZulu sakubo ke sasena ngithi angeke ngikuyeke. Why? Ngiyamthanda lo mntwana lo ungigitaza kamnandi. Azothola umunye ukugitaza kamnandi. No abafani the thing kune Mac kune Sunlight kune yabona insipho zi different so mazonke zawasha. Azwashi kahle iMac yewasha kakhulu iSunlight negwebe elincane so ayisawashi kahle so nayeke ufana nalezo insipho yabona so uyiMac ayikho lonto lo yonke insipho yawasha ayikho into enjalo akunayo amakhehla position bukula uhlukana la ubani shibuku umuntu oshibuku uzongenzani ngoba umuntu oshibuku angeke angenze next 2 minutes needles so when I was 2 minutes awufuna 2 minutes no so when you go for how long like mean I go for at least like it can be 15 minutes yeah ngahamba ngayo ngoba lo mntana lo siyabambani futhi kunezinto engumfundise zona uyangixaka ukuthi why sekafundile sekazibona ukuthi yena uhlakaniphile ngimfundisile and unane vest yazi ipola neck ngimtshele nokuthi ahamba yo circumcise ngoba le pola neck iyo nje bengidina nje understand ngoba sengumfundisile ezinye izinto sekazibona ukuthi yena ungale hlakaniphile wena umdala so of course and then ngidale bani ngimzele ngimchange ipampers yena unthona ingane ukuthi nginengane kusho ukuthini lento iyakrempa le uyifakile eqaleni angithi bawungayizwa ukuthi kunengane kungibhaliwe ukuthi nginengane ibhalwe phela libonebele lami ngithi uyalibona lebele wawulibamba uyalibona ufuna ukuthi ngikukhumulele lona ngizakukhumulela lona ngikubonise lona leli wawulincela ama nipples ameso akukhombe athi woza baba hayi mina sengikhathele nekhehla leshibuka ngelilunge la uyabona nawe bhuti ayingeke so yakhathaza mama hayi uvele ngiyamvova hayi yena uyazi ngiyamuvova uwazi kahle ngimvova sathi awe mama sime kancane ugogo asathawe mama sime okuyibiza ngoma ngikuzile ukuthi ngikholisasa mina akusho ngangikaphe emholweni ngangikaphe emholweni ngathi asafoni exactly so ugogo wakho orona gogo uye lokutshela ukuthi uyekele mina lokho kwakho utshela ugogo wakho kholisasa okay sengiyabona ayike angisunga ugogo wakho mina kholisasa bhuti wami yasiyazwana asizwane nje lapho ubuthi ngengane manje ubhuti phela ngiyakuhlonipha wena uyabona uyisiquma masami so mele ngikuhloniphe ngithi bhuti wami ngisathi bhuti wami vele and next time sengizothi baba understand uyangiqonda my brother I mean I respect the decision yakho ne ukuthi uzela but do you think you were able to help you address what you wanted to address hayi lutho anginalutho ngithi mina njengoba uzekithi ukhonela uthola usizo ukuthi sikusize uaddress indaba ufuna ukuaddress utholile usizo utholile asengayi iliphusizo litholile ngoba mina ngithi angiphumi ku so uliphusizo ukusizile ubhuti
Ukusize ngani ngokuthi uphume ku National TV? Ukusize ngalokho. Namakhehla phuzi shibuka azokubona lapha Wena amakhehla phuzi shibuku. Wayeke nje ngoba wangena nongena like amakhehla phuzi shibuku. Ungazi kahle mase ngithi ngiyazikapha. Sengifaka ama-razor sengumpopi nasebusweni. Uvela uhlanye nje nawe. Njengobuza obushwabheni uzoba umpopi kanjani? We mntanami uyaphupha. Uyaphupha shem. My sister, come to settle this, ne? Let's just say ukuthi wena yeke my brother. Respect his decision ngiyacela. Uze kithi simsize and siyasamsiza manje ukuthi sicela wena umyeke. Ufuna ngithathe wena? Mina ngishadile. Ufuna ngithatha and then ukushada kusho ukuthini? So wena wayuthi ngumyeke ungangi-influence. Mina angeke ngize ngumyeke. Ungangi-influence. Because uthi akakufuni yena. Ubona abantu so angimblame. Ukhathele and wena umdala. Ujabulisa umndeni. Okay, family comes first anyways. Oh my God. Family comes first. Bayazi ukuthi lo mntana lo bekangayazi neAdidas lo mntana lo fundise. Uyazi ukuthi bekathi yini? Bekathi Adidas. Lo. Ku right, sikayazi manje nxa yakho siyabonga. Kodwa manje ngcono kunezinto engumfundise zona eziningi bekangazazi. Siyabonga. Ngithi bathi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ngoba ngiqalile exactly ngithi nesizulu siyasho ukuthi ingubo endala ilala abantwana. So makunengubo endala endlini indlalelwa abantwana. So naye ke ingubo endala ke ilala. My sister. Ingubo naye umntwana ulala engubeni. My sister yeke abantwana and focus on your money. Uthi ingubo endala ilala abantwana. My brother. Yeah. My sister phuma kuye delete number block ne. Yeah, wakulandelela usifonele futhi. Sizokusiza. Hayibo buti. Uyalungisa noma uyamosha ngisaka-understand. Uthi ngimlungisele aphume kuwe. Ulungisela kanjani wawumkhipha kimi? Because ufuna ukuphuma kuwe. Mina ngeke ngiphume kuwe. Hayi my brother. Lokho ngeke kwenzeke. Siyabonga ukuthi uzile ku show and siyabonga ukuthi you trusted us. About my sister. Ngicela respect this brother's decision. Mina ngicedile. Shame on your dreams. Okay. Guys, don't forget to like, subscribe, comment, share and share your comments. We'll see you on the next episode. Thank you.